Angifuni umuntu okhuluma into angayazi la. Abakini abangasekho bakhona man. Ayithi proof ikhona biological proof. Quantum physics wise ikhona proof. Kanjani manje? Ufike kanjani la? Mawuthi uthi abakini abangasekho abekho. Ufike kanjani la? Lama talent onawo athathaphi. Aphaswe kanjani? Uma wakho uzaluba, baba wakho uzaluba. Lo uzali baba wakho yena uzalubani? Iqhamuka yonke lento. Wona ukuthi iqala ngawo kuba khona komuntu la. Awucabangi nje ukuthi kune relationship between abantu abangasekho nawe. Yabo nje, mhlawumbe into ongayiphikisa la nakhona futhi uyiphikisa uhafu. Ngoba nje awubona bonke abantu. Ungaphikisa ukuthi uxhumana kanjani nabo. Awuphikisi ukuthi bakhona. Ungaphikisa uxhumana kanjani futhi nakhona uxhumana ngendlela eyodwa nabo. Yabo nje lento ukuthi ukhule kwenziwa wena lokho. Ucabanga ukuthi yona into right leyo ukuthi uxhumana nabo. Hayibo, awusebenzi one size fits all la. Umuntu nomuntu unesidalwa sakhe nje. Keke lokho ukuthi idlozi lakini kanjani sakho nje isidalwa. Okumele usilalele sokutshela ukuthi uxhumana kanjani. Nomuntu nje owazi ukuthi meke wenza u1 no2 no3 into zakhe ayihambi kahle. Uyakhulunywa naye kodwa yena akezwe. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes akasho ukuthi kwenza noma yini noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona into ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yabona ke sengikhulumile ke lonto le. Into ephambi kwakho uzalo uma wakho nobaba wakho. Aphambi kwakho yes uyabazi. Noma bekuthiwa ubazi but ibona kabakuzalile ufike kanjalo ke la. Ufike ngeprocess edifinekayo. Unama genes abo. Yabo. 23 chromosome from your father, 26 chromosome from your mother. Yabo. Into ephathekayo leyo. Bakudluliseleni information. Yes. Bakudlulisele information. Information yini? Energy. Yayizwa lonto. Information yini? Energy. Energy yini? Universe. Or part of the universe. Energy. Yes. So lonto leyo indlela yokuthi kusuke information from the quantum field ize kuwe ube uwe ukhande kanje yafika through abazali bakho. Yes. Yafika through abazali bakho leyo. That is why kuthiwa abazali bakho uNkulunkulu bakho labo basemhlabeni. Yabo. Yafika through bona. Bayithatha la bayithatha khona. Yes. Kube indlela ejule kabi. Nakhona spiritually kune communication eyenze ukuze ufike la. Yekho awuvela ufike nje la. E communication eyenze kunesigungu ka spiritual good people kunama conferences kunama communication kuyahlala kuyaxoxwa kuyavunyelwana kuba nama agreements kune hierarchy kunayo yonke into ku well structured nje ka spiritual awuvela ufike nje. Kunabantu kunemimoya evumile ukuthi wena izokugada futhi. Mind you abantu kade baba khona millions of years. Yabo kade abantu baba khona balobe evolve. So chances are not even chances kwi lineage yakho bakhona sebe transcendile to another level ukuthi bazoba ngama beings a higher ngoba naka spiritual kuhlukana ngezigaba zakhona. Khona okuclose kakhulu kuwe. Khona okunye okuqhelile. Information yafi ba communicate ngendlela ehlukeneke nawe. Yabona wena okwakho kodwa nje ukuvuma ukuguidwa. Kenga umuntu unenkani. Umuntu ufuna lokho ngoba inkinga nje ilento yokuthi umuntu akanayo independent thinking. Yabo. Wakhula kuthiwa naye ucabanga lothi iqiniso true. Wakhula kushiwo naye ucabanga true. Uselimitekile manje. Akasacabanga ukuthi nale enye option kuseyi option right. Yabo. Mina nje myself
hlangula ngathi qikelele without being influenced by anyone ngathi angisahlabi sengi right ngicela ningikaka ngisahlabi mina ngizonisupport nini kwenzayo anginankinga nakho ngaze nginibambele nembuzi siye naye emsama akungi affect indawo yimi ongasakwenzi finish lokho kwakufike kubani Kim hayi ukhona umuntu angitshela and I still sleep like a baby at night still ngobani ngakwazi ukulalela ngangizolalela kanjani mina ukube kuthiwa ngangikhule narrow minded ngalendlela ethi uma ufuna uxhumana nabo kanje kuphela iziningi indlela zokuxhumana mos siningi bona abaziveze bona Kim akumina kumele ukuthi ngilo ngihluphe abaziveze mina okwami ukuvula amehlo ngibona ukuthi kuyakhulunywa angayenza ivideo ngathi mina kuyi choice nakhona ukuthi ulalele yabo ungezwa nje kodwa kuyi choice ukuthi ulalele na ukuthi yazi lento iyakhuluma indaba njalo uma ngade ngenze kanje bese kwenzeka kanje awusaboni nje awusezwa ke ne-internal guidance yakho angithi thina singo changes Akasha kwa Akashian Media njoba sisuke sithi wena landela iauthority yakho sisuke sisho khona kanye ukuthi iauthority yakho ibona kanye bakhuluma through yona authority yakho yabo inqumo nje engiyithathayo suke singa influence wemuntu nje yabo kusokuza inqumo zami ezinye inqumo ziserious kakhulu engisuke ngiyithatha ziserious ngalendlela yabo they involve life and death kodwa soyenga influenceiwe and usengine sure ukuthi ngiright lapho yabo ngiza sokuthini i-internal authority yami yanguide iyona eshoyo ukuthi yes lento right le manje mangizothi mina ithi yona ithi yes lento right ngibe ngithi mina hayi angaze ngizwe into enjalo uzokwenzakalani ba umdala kanti la ngoba wena umuntu nje uyingane nje for me effect ukuthi ula emhlabeni ukuthi uyingane abadala basekho la emhlabeni abasekho la abadala wena nje kusho ukuthi wena usalimithwe ispace nesikhathi usakwazi ukuba sendaweni eyodwa ngesikhathi at a time awukakwazi ukuba indawo zonke ngesikhathi sinye usakwazi ukubala so seyingane kusho kumele uvume ukuguide wena okwakuthi vuma ukuxhumana funda ukulalela nje funa ukuxhumana kanjani mawukuthi uyabona ukuthi uyanhlanhlatha impela nje abazivezi awuzwa nokuzwa khuluma hamba ukhuluma olwandle izinto ze-nature musukubalekelana nazo shona kwi-nature nje i-nature ngeke izikulahle qinisekisa khuluma yabo it's either wena ukholelwa ekulokunganeni wena ekuthandazeni thandaza it's fine kodwa iba intentionally nakhona musufika lapho udabukisa iba intentional ukuthi la ngifuna indlela manje yabo ngifuna indlela la consistently uyathandaza noma uyaphasha noma uyakhuluma noma uyolwanje uyakhuluma khona noma uyathandaza noma uyameditate uyagrounda khuluma nehlahla khuluma emaqeleni khuluma phezu kwentaba imvelo uzivezeni yabo zihlambulule zihlanze zicleanse ora yakho geza ngento ezithile kuthiwa gezwa ngazo susa imoya emibi hayi lezi zinto ezithakwa izimpatha la hamba ufaka izinto ezithakwa izimpatha la geza nalo ulwandle faka uphohlo ulwandle geza sawuto mahasha geza into engakho complicate we like to complicate things most izinto ezisiza umuntu zimahala azikho complicated uzufika esigabeni la khona ungakwazi ukukhokhela lokhu okuadvance yabo zimahala mina ngazi banga ngabantu la including myself ngo 299 but changes yazi mfethu wangisiza wangiqaphelisa into ekade ngayiqaphelile wangisiza impilo yami isinice sense of direction now I know ukuthi why this happens usene closure neclarity ngo 299 nakhona usukhokhele ilokungana nje le kasheshebe kumele bengikwenzela mahala lento just that if people don't pay they don't pay attention so that is why you needed to be charged lapha kwi web yabo like ngeke bazokhuluma kuwe that is why thina we emphasize lento ekuthiwa internal authority